Mantinengwe. Singayingenela njenganokhanga. Uyaphila? Hayi, sikhona njani? Hayi no siyaphila. Ngifikile ngikuvakashele. Ngoba ngizwile ukuthi hayi la ekhaya ngathi izinto azambi kahle. Ngakube kwenze njani? Baba kahle hlela ekhaya. Uqhamuke nje esengihlasela ngabantu abadala bengiphoqolela ukuthi ngingene esithenjini. Imaka akaza khulume nawe? Cha, wayisho kanye. Okay. Kodwa nakhona emva kokuthi sengitholile ukuthi kunomuntu ahlekisana naye omunye ngaphandle. Phone uthole kanjani ukuthi khona umuntu athi ahlekisana naye? Kahle hle into eyenzakalile uke kwaba nesimo sokuthi ngizama ukumthinta. Okay. Ucingweni kade ethe kwenye indawo kanti cha kusho ukuthi ubengakhuluma iqiniso. Kusho ukuthi ke ucingo ke la phenduleka ngephutha. Ngase ngibezwa ke bekhuluma ke nalomuntu wesifazane ngale kucingo. Wena njengamanje uzimisela ukuhlala naye ubaba uqhubeke naye? Hayi cha lutho. Ubunkosikazi wakhe unesikhathi singanani nishadile? Sineminyaka engamashumi 20. 20 years. So 20 years ufanele ukulahlekele nje kalula kanjalo. Uma indoda yakho beyifikile kuwena yazocela isithembu, ubuzoyivumela? Ngicabanga ukuthi indlela besezenzeke ngayo izinto cha bengeke ngize ngivume kodwa mhlawumbe uma ukuthi wayekade ephumela obala kwaseqaleni ukuthi uyilelo hlobo lomuntu wesilisa mhlawumbe nami engqondweni yami bekuzoba into nami engiyilendele ukuthi into engenzeka vele. So manje mawubheka isimo sengakwazi ukulungisa? Hayi ngicabanga ukuthi sekumosheke kakhulu usebeke lomunye umuntu wesifazane ngaphambili kwami nalomnteni. Usamthanda wena umyeni wakho? Yebo ngicabanga ukuthi ukumthanda ngisamthanda. Awuqedile ke. Yabona ke ngoba usamthanda? Hayi kusho ukuthi kusengalungiseka. Ziphi izingane? Ngiyacabanga ukuthi zizofika kungakudala. Awuqedile. Asivele siqhubeke ngokuthi wena usamthanda umyeni wakho siyoyisebenza lapho kuphela. Yena alungise ngeke alahlekelwe umshado ka 20 years wonke ngenxa nje yokuthi kunomuntu asemthanda manje ufuna isithembu. Hayi ngicabanga ukuthi khona esengakwenza.